kulelizwe la eMaranhill nje ngizosho njalo mina yekho ngificayo ngokuhlekisa ngineshow futhi yalokho mina noma ngingahlanganwe ehholo elithize kuthiwe size sonke kodwa mina ngizofika ngishaya unumber 1 mina la eMaranhill mina ngiphethe mina la Zwelibomvu Dazuki Ndengezi Ganda Matadeni ini mina ngiphethe mina la ngiphethe mina ngehlaya ngineshow futhi yalokho Ngcwele Nkosi ngiyabheja ngami mina kodwa ngisebenzi futhi mina ngifly ubusiness class kodwa mengiyokusha amahlaya yebo kulelizwe la eMaranhill nje ngizosho njalo mina akekho ngificayo ngoqoqo ngineshow futhi yalokho mina noma ungahlanganwe ehholo elithile kuthiwa size sonke kodwa mina ngizofika ngishaya unumber 1 la eMaranhill mina ngiphethe mina la Zwelibomvu Dazuki Ndengezi Mamdekazi Ganda Mangandeni kini mina ngiphethe mina ngiphethe mina ngewe mina la mina ngineshow futhi yalokho ngiyabheja ngami kodwa ngisebenzi futhi mina ngidla inyama mina endlini kodwa ngisebenzi Thenjiwe Unplugged ngomhla ka3 October ku7 ntambama Durban Playhouse Theatre. Umhla ka4 October siyeza eSwatini. Thenga amathikiti akhe web ticket kanti eSwatini usiyowathola emoja tickets.